Ngokuyithoba nokusehlisa asiphinde sikhulume nawe. Siyathemba uyaphilela khona siyathemba ukuthi konke kuhamba kahle. uNkulunkulu akakulonde kubusise ekuphe konke okufisayo. Igama kupastor uNiki channel imfliki okubaleni ukufanele ukuthi unganikela kwi-channel omunamandla omunesifiso okunikela, kanti you can also do good endaweni ngakini. Sibheka la iphupho lika PQ ngoko YouTube comment section kuvela kanjalo PQ, kodwa yena uthi ke sawubona pastor uEsihle igama uthi PQ igama lakhe langempela uEsihle. Uthi ke ngicela ukubuza uphupha usemhlanganweni nabantu ongabazi iphuza iwayini chazani. Okusho ukuthi bebe nabantu nje angabazi beyiphuzela iwayini. Yini iwayini? Iwine, it's a wine in English. NgesiZulu ke bese sithi ke iwayini igama elibolekiwe from wine. Number 1 ke ngokujwayelekile uma uphupha iwayini siye sithele njengophawu oluhle uma uliphuza iwayini, ngoba lokhu kushinhlala kahle nempilo emnandi futhi ethokozisayo kuwe. Umshumayeli 9:7 hamba udle isinkwa sakho ngentokozo, uphuze iwayini ngenhliziyo yakho enhle, ngokuba uNkulunkulu usevumile imisebenzi yakho. Number 2, kuyenzeka uma uphupha iwayini kube uphawu oluhle uma uliphuza olungasho ke ngokwesintu ukhamba osuke ludingeka noma osuke luzokwenziwa lapho noma ekumele lenziwe, kanti kuyawukhomba umcimbi noma kunomsebenzi ufuna osuke uzokwenzeka noma kumele wenziwe maduze. Umshumayeli 10:9 idili lenzela ukuhleka newayini lenamisa ukuphila. 3, futhi uma uphupha iwayini uphawu oluhle uma uliphuza kuye kube kukhombe igazi lemvana noma kube isikhumbuzo segazi lemvana, nokuthi ke kumele mhlawumbe udle into eyiphasika wena, kanti komunye umuntu lonto kungabuye kukhomba ukuthi kumele ukhumbule umhlengi wakho, noma ke wena umuntu osanda kwemukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi, wase uyagcwaliswa wena ngomoya ongcwele, wagcwalisa ngegazi likaJesu ngaphakathi kuwe. NgokaMathewu 26:28 ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi, kukho ukuthethelela kwesono. NgokaMakhu 14:24 wathi kubo, lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi. Asivale ke ngokuthi ke number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha iwayini kuyaba uphawu olubi uma uliphuza olungakhomba ukudliswa ngephupho kusetshenziswa iwayini. Kungabuye kukhombe futhi imizamo yesitha yokukudlulisa wena ukuze ugcine usuqala ukomela iwayini, ugcine usuphenduka esidakwa. Bayakwazi abathakathi ukuthi uphuphe ukuphuzwa into ewutshwala noma into eyiwayini, kanti sebakha lento eseyilumbo esewumkhokha manje usuzokulandela wena okokuqala womele leyo nto leyo oqale ephusheni on a spiritual realm ibese yenzeka physically. So uyaqala womela iwayini, ukhana iwayini, kanti lento iyisenzo. That is why kunabantu abaphuza ngoba kwenziwa, yakhiwa lento yaba isendo nawekunene. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akalonde niphunyule kulona lonke ugibe lwezitha, niphunyule lonke ugibe lwababe lolikasathane. Phumela uNkulunkulu, dumela uNkulunkulu. Siyabonga. Kuleka kuyo Jesu.